wejob uyisizile wangesa. Hayi uyisizile. Uyomelwa inhliziyo. Shayiwe imali itekisi akazithutha. Futhi lapha khona uhleyiphe kwendishi. Uyolala phe kwendishi. Ayishayiwe imali. Kuke kwakhishwa nje kamama wakhona siqeda ukushaya indishi iqhawe lakho lakhipha 30,000 uya isiququqa into engaka into efasa ngamalasting yakutshela ebhandishiwe kwathiwa afake ephaketheni. Mina ngake ngishayela ubani indishi wejob. Wena ubani wacabanga ukushayela indishi? Wejob hey uyisizi ngivele ngasutha umoya angihlanga mina lapha ngihlanga vele ngayiphuzela amanzi wodwa baginqa amadombolo hey umcineka eliyandoda iyadla leyana intadi idla lapha iziphinda kakuthiwa amadumbe noso hey hayi vele ngayibukela nje aphuza amanzi bengingahla ngihle bungene ngapha ukudla hey ngasho Job ngathi umuntu nebhadi emhlabeni hey Job esinebhadi hey ngayibona imali kaTekisi into ethungeliwe eqaqwe ngamasalothi baqa uyisizile wangayi uyomelwa inhliziyo futhi wena ukwazi nokubekezela ngco nami ngiyakwazi ukubeza ngistrong wena ukwazi ukubekezela uweak buyowa laphana buphansi uRondo akingobuhlehla nje bano washayela indishi angiboni ukuthi uzofika ngisho uthongo kuTekisi yilapha khona uTekisi umongozela yedwa futhi eyibuka esibukweni uthi ngabe yimilona na osingabe yangibona na hey wena ishayiwe imali laphana ombovu omavava khona nje ethiwa nje leni wayifaka endishini faka ephaketheni laqhumba iphathesi langa ngibone iphuma inyama lale emnyanje izicucu